tafana wena bapha kumalume bangilandela ngekhisha amabhantshi sibangene vele yami lengana bangidede kunindela nama banyeke franziwa wanganisatiwa mina tafana wena nekuranza ngovu nasikwimbu westivan tafana wena bapha kumalume bangilandela ngekhisha amabhantshi sibangene vele yami lengana bangidede kunindela nama banyeke siyathandana Are you hosting a party? Are you hosting a funeral? Or you hosting a wedding? For the best sound system, call J Entertainment. J Entertainment, the sound providers you can trust.
ngingenalutho kodwa manje sengikhulile konuphana ngiphusha isibane ngikhumbula ngisemncane mina ngikhumbula ngenalutho kodwa manje sengikhulile mina konuphana ngiphusha isibane mina sengikhulile sengikhulile mina sengikhulile Tungakhuli bakhalela ngaphandle angalenkohlakali ningi kodwa khona ukwazi nolwazi ukukhula kunzima kunakehlanga nenkohlakali iphelile bafikile babonile bafundile ngeke malume ngithi noma bangathini ukukhula kunzima kodwa kumnandi kulapho ngithatha lento wenzani mabethu ngakhuli bakhalela ngaphandle angalenkohlakali ningi kodwa khona ukwazi nolwazi ukukhula kunzima kunakehlanga nenkohlakali iphelile bafikile babonile bafundile ngeke malume ngithi noma bangathini ukukhula kunzima kodwa kumnandi kulapho ngithatha lento wenzani ngikhumbula ngisemncane mina ngikhumbula ngenalutho kodwa manje sengikhulile mina konuphana ngiphusha isibane mina sengikhulile ngikhumbula ngisemncane ngikhumbula ngenalutho kodwa manje sengikhulile konuphana ngiphusha isibane ngikhumbula ngisemncane mina ngikhumbula ngenalutho kodwa manje sengikhulile mina konuphana ngiphusha isibane mina sengikhulile sengikhulile
Are you hosting a party? Are you hosting a funeral? Or you hosting a wedding? For the best sound system, call J Entertainment. J Entertainment, the sound providers you can trust.
Are you hosting a party? Are you hosting a funeral? Or you hosting a wedding? For the best sound system, call J Entertainment. J Entertainment, the sound providers you can trust.
Are you hosting a party? Are you hosting a funeral? Or you hosting a wedding? For the best sound system, call J Entertainment. J Entertainment, the sound providers you can trust.